Mgungu Elephant angihambi ngedwa ngihamba nabantu abadala This is ngeke Home ngihambe Run ngedwa with ngizama ngihamba Makeba nabantu PMB. abadala. Mawungibona we Makeba. This is Home Run with Makeba. Mawungibona we Makeba. Bekelela nawe idladla. Eyo, this is Home Run with Makeba PMB. If ungibona shout outs bafethu umemeza igama Makeba we Makeba we Makeba. This is Home Run with Makeba PMB. Angithi uyangithola. Wola bafethu ngiphinde nginibingelele bafethu njwana ukuthi angihambi ngedwa ngeke ngihambe ngedwa and ngiyohlala engahambi ngedwa. This is Home Run with Makeba PMB bafethu umjida wakhona le Pietermaritzburg eMgungundlovu umjida ohamba nabantu abadala umjida ongahambi yedwa ohlala engahambi yedwa ngithiwa ngithola. Bafethu namhlanje ndiwanibona bafethu ukuthi I don't have the guest today. Kodwa into engithanda ukuthi sikhulume ngawo bafethu ukuze siqhubeke sikhiphe ishow irana niphinde bafethu ningakhohlwa ukusubscribe ni-like ni-share niphinde ni-comment bafethu nisho ukuthi le video niphathe kanjani. Angithi namhla bafethu esizokhuluma ngayo nayo la ikhona. Maningi ama-topic enginawo namhlanje. Maningi kakhulu ama-topic enginawo. Ngithanda nje ukuthi sithinte kulawo abaluleke kakhulu njengamanje. Soqala nje ukuthi ke inhlonipho. Bafethu ayikho into ebaluleke njengenhlonipho. Ngahamba umhlaba wonke uqede wenze yonke into ofisa ukuyenza kodwa mawukuthi awumhlonipho omunye umuntu awumazi omunye umuntu awumazi ukuthi omunye umuntu uyini empilweni yakho noma mhlambe kuwena siqu sakho qobo awuyena umuntu ngabantu mohluleka ukuba nobuntu futhi awusoze waba umuntu. Angizwa izonto engishoyo ngiphinde umuntu ngabantu mongayena umuntu ngeke ukwazi ukuba nobuntu kubantu ngoba uyena umuntu. Siphuma emakhaya angafani ke bakwethu and nabazali abasikhulisile abafani and abasoze bafane ngoba nabo bakhulisiwe ngendlela engafani. Angizwa ngithola umzali wakho mawukuthi uhlulekile ukugoba usamanzi usamncane ngeke uphinde ugobeke ngoba manje uqinile. Akuselula ukugoba into eqinile. Akekho nje umuntu ongagoba insimbi eqinile. Mina nguMakeba PMB wale ePietermaritzburg ngagotshwa ngisamncane kabi. Omunye umuntu ngiyamazi, inhlonipho ngiyayazi. Inhlonipho mina ingibeke la ngikhona namhlanje. Ngoba ngaphandle kwenhlonipho ngoba ngikho la. Ngaba ningiboni, ngaba ngihleli phambi kwenu ngikhuluma nani njengoba ngikhuluma njengamanje. Bakwethu, mawufuna ukuphumelela empilweni, hlonipha. Ayikho into ebaluleke njengenhlonipho. Uwazi umncane ngoba lengane le ohlangana nayo endleleni uyithathe kancane noma ingane intombazane noma ingane umfana uyithathe kancane nje loyisinoma kanjani. Umuntu naye okhulayo uzokhula abemdala naye ubaba wabantwana buma wezingane lowo muntu ongakwazi ukumhlonipha njengamanje. Ingakho kuthiwani hlonishwa omdala hlonishwa omncane. Ayibona leyo nto. Mina nguMakeba nje engithanda ukusho la kulena okubaluleke kakhulu ukuthi ke wena lapha ekhaya mawuthi awunayo inhlonipho awumazi omunye umuntu qala namhlanje uzifundise ukuba nobuntu umazi omunye umuntu. Ungathi mawubona omunye umuntu inhlonipho akumele mhlawumbe ukuze ukuthi mhlawumbe utatazele wenze njani mhlawumbe uze uphane ngemali noma wenze njani ukuze ukhombise cha inhlonipho ayihambi ngemali. Inhlonipho ayisoze nje yaba ngemali. Cha ngiyaphikisana ke nalokho. Mawukuthi wamhlonipha omunye umuntu, inhlonipho izenzo zakho nokuzithoba kwakho nokuzehlisa kwabanye abantu. Ungasitshengisi ukuthi wena ula, ungasitshengisi ukuthi unemali, ungasitshengisi ukuthi ungcono kunomunye umuntu. Kwathi usuhambela kude kunawe. Bayibona indaba. Ungazenzi umuntu ongcono kunabanye abantu. Ngobani uyomdinga omunye umuntu ngoba nalowo namamiliyoni. Ngizoshaya nje example ngoba uPatrice Motsepe. Akekho umuntu ofana noba uPatrice Motsepe. Lo muntu unayo yonke imali. Kodwa ngikaze ngizwe kuthiwa uvele emaphepheni wathi nqa komunye umuntu noma mhlambe ekhuluma amagama angekho mahle komunye umuntu cha. Ngobani uyamazi omunye umuntu. Uyazi ukuthi unemali kodwa uyamdinga umuntu ongenamali. Angithi ngithola. Ngisho ungaba nemali engakanani uyamdinga lo ongenamali ofana noMakeba. Uyamdinga umuntu onjalo empilweni yakho.
ongelutho, uyabuka. Omunye umuntu athi mehamba endleleni abona unyawupe noma abona iphara alithathe kancane, ahluleke ukulihlonipha. Ungamjaji lowo muntu, ungamjaji umuntu obhema inyawupe, ungamjaji umuntu olala emgaqweni, ungamjaji ngoba wazi ukuthi isimo esimbeke lapho yini imbangela yokuthi azahlale emgaqweni, yini imbangela yokuthi azangene ey'dakamizweni, awazi kodwa uyamjaja. Engabe umnika inhlonipho, uzehlise, uye kuye ukhulume naye uzwe bafo yini inkinga yakho, ngoba akekho umuntu ozalwe esebhema inyawupe, akekho umuntu ozalwe ehlala emgaqweni. Bonke labantu banemindeni, banabazali. Wena uma uthi ujaja lowo muntu yini ngoba umbuyisela phansi. Mhlawumpe uyafisa ukuthi aphume lapho, kodwa ngesimo sokuthi wonke umuntu ubona ngathi mhlawumpe uyamlahla, akekho noyedwa ufuna ukusondelana naye ezwe ukuthi yini inkinga abhekene nayo, nawe uzoqhubeka agxile more ey'dakamizweni. Ingakho ngithi omunye umuntu uyamdinga omunye umuntu, ungayiboni ungcono kunomunye umuntu, angithi uyangithola. Nalo iphara liyamdinga umuntu, nawo unyawupe uyamdinga umuntu ozokhuluma naye, ahlale naye phansi abuze bafo konakalaphi, bafo yini ekudlulise kule nkinga odlula kuyona njengamanje, bafo singaphuma kanjani kule nkinga obhekene nayo, ngingakulekelela kanjani ukuze ukwazi ukunqoba uphinde nawe ubuyele emphakathini ube umuntu njengabanye abantu. Yabuka, ningamphonseli ithawula ngoba kuthiwa awukho umgqomo wokulahla umuntu. Mina-ke njengowami nje ngiwuMageba, into engiyaziyo awukho umgqomo wokulahla omunye umuntu. Wena uma ukuthi awunabo ubuntu, ubona ukuthi omunye umuntu ufanele ukungena emgqomeni, awuqale uyifake wena kulowo mgqomo, ubone ukuthi wena uyakhwalifaya yini ukuhlala kulowo mgqomo ucabangela ukufaka omunye umuntu. Kodwa-ke angithandi ukuthi ngibe mude kakhulu kule sihloko, ngithanda ukuthi sidlule emakhaya. Nami uthi ubhekile ungakhomenta lapho usho ukuthi umuntu ngabantu yini inhlonipho ngolwazi lakho lapha ekhaya uma uthi ubhekile njengamanje. Sidluleke bafethu. Into engiphatha kabuhlungu engangiphethe kahle emoyeni wami nguMageba PMB all the way from le Pietermaritzburg bafethu, angithi uyangithola intwana yaseGxaka Dambuza ePietermaritzburg bafethu ethawini, angithi uyangithola. Ngi-shout out koMgungu Elephant, ngi-shout out koXanga, ngithi-shout out eMbali, ngi-shout out yonke indawo, angithi uyangithola. Enye into ebalulekile ile yokumitha kwabantwana, hayi zazamitha iy'ngane zincane especially la eGoli, kangazi ngoba phela ila ngikhona njengamanje abantwana abancane bakhulelwe. And abanye bakhulelwe iy'ngane abangazazi nokuthi ubani ubaba, ngoba lezi ngane ziyaphuza utshwala, lezi ngane ziphuza utshwala, lezi ngane azibahloniphi abazali. Iphinde ibuyela kule nto yenhlonipho lento. Lezi ngane angazi noma ngizini, ayifundisekile noma azazi ukuthi zifunani ngempilo yazo. Uma ukuthi awazi ukuthi ufunani empilweni yakho, uyobe umama onjani, uyobe ubaba onjani kusasa, iliphi ikusasa ozoba nalo. Abantwana bakho bayofundani kuwe, mohlulwa ukufunda manje usanesikhathi, yini abayofunda kuwe, yini eyofundwa kuwe njengentsha ekhulayo, ngoba phela awumili uyaqhubeka uyakhula, uzophaphama uno-15 ento, awunalutho, uyacela, awunayo indawo, uyacela. Leyo nto ibuhlungu ngoba ihamba ishaye labantwana abakhulayo. Yonke into esiyenzayo, iy'nqumo nayo yonke into esizenzayo, ngicela sicabangele abantwana abakhulayo, ungayicabangeli wena, akukho ngawe. Konke lokho okwenza njengamanje kuyobuya. Uma ukuthi wenza kahle uzovuna okuhle, uma wenza kabi uzovuna okubi futhi, okuyoba nomthelela omubi empilweni yakho yonke. Ngiyacela bakwethu asenzeni kahle. Ngizonibona kwi-episode elandelayo. This is Home Run with Mageba PMB. Angihambi ngedwa, angeke ngihambe ngedwa, and ngiyohlala ngingahambi ngedwa. Nawe uma uthi ufuna ukusivakashela lapha ekhaya uzokhuluma nathi mathupha la e-studio bafethu kwi-Home Run Show noMageba PMB, ungasithinta kule namba 072 643 5067. Angithi uyangithola. Ungasilandela ku-Facebook Mageba PMB, ufollow ipage Mgungu Elephant, usithinte ku-YouTube, ungene ku-YouTube bafethu usubscribe Mgungu Elephant Home Run, angithi uyangithola. Ku-YouTube kahle Home Run with Mageba PMB, ipage la ku-Facebook Mgungu Elephant.
ngicela bafethu ungene ku-YouTube nisubscribe naku TikTok Home Run with Makeba PMP, yonke indawo Home Run with Makeba PMP. Ngiyakuthola bafethu, ngiyanithanda, niphathe kahle emakhaya, soqhubeka njalo siniphe okuhle nemfundiso ezibalekile. Ngiyathemba ukuthi next time sobe sinesikhathi sokuxaxa, asivale njaya gcwala.